la khona ngishintsha khona ibhodi lengweyama trust, la khona ngibeka no chairman omusha. Lena besilo ngiyazi ukuthi kunegama elibhlungu elikhulunywayo ukuthi isilo sifuna ukudayisa ngomhlaba. Ngicela ukuba nginiqinisekise sizwe sikaMageba, nami angifisi ukuba yilenkosi engiyothi mhlawumbe sengingekho ngelinye ilanga ngishiye umlando omubi kuthiwe ngadayisa ngezwe nawo lamakhosi engiphethe namakhosi enginawo ukuthi sesifuna ukudayisa ngezwe, sesifuna ukunikholikhisa ama-rate. Masaphila mina nalamakhosi engiphethe nawo njengamanje, angeke sikuvume lokho thina. Ngakho-ke ngiyafisa Manazaretha ngoba nomgogodla wami nani ukuba nilifafaze leli gama, ngoba ulwa noZulu ngqo lothi thina sifuna ukudayisa ngomhlaba. Lo mhlaba udayiseki, lo mhlaba futhi ngeke size siwudayise. Ngiyabonga kakhulu nina.